Greetings, sanibonani, dumelang, apsheni, ndawuwe, shewe, emakhosini, ntaramai. This is Dr. Oti, the greatest dibia of the African continent. Bagwethu ngiyabulisa. Today I want to talk about investing. Investing how, Dr. Oti, ukhuluma ngani? Kunabantu abaningi ukuthi bayaphila emhlabeni but ayikho into investe kuyo. Awunanto investe kuyo, you have nothing. Each and every year, people are investing in properties. People are investing in banks and all that, but you have nothing. So today, I just want to tell you ukuthi invest on isithwalo. Investor ekuthwaleni. Isithwalo can be seriously beneficiary for you and your kids. Isithwalo can seriously help you ukuthi kususe ehluphekeni. Hlupheka wena, hlupheka ingane, hlupheka imfazi, hlupheka unkosikazi wakho, hlupheka ingane zakho, hlupheka ubani endlini. Invest on isithwalo. Okay, kulungileke. My topic is about Gogo Manzini, Thabo, Tara, Sindani. Many people are speculating ukuthi Gogo Manzini didn't die. It was just an issue ukuthi uGogo Manzini, she's faking her death. And what is the reason ukuthi her fake death is because of they believe ukuthi why balekela abantu, people of which buy investor on Manzini investments. Coming to an issue ukuthi uGogo Manzini was running an investment group or investment what, anyhow abantu angayikhuluma ngakhona anginankinga nayo ngoba akitsebo roetsala inghantle mo nokuthi kwenzakala is something which ngiwazi ukuthola ngayo nje recently. But into engiyazi ukuthi bekwezinye zenyanga ezinkulu eNingizimu Afrika kade asisebenza abantu ngamandla, esiza abantu ngamandla womuthi. People of which invested on Manzini investments, they had two choices. Two choices. It's either investor esigodlweni, no more investor kuphi ngemali yakho on investments. La kona mina ngithi kuwe, yekani izinto zoku-investor. Xwelang dinto tsa investor. Ama investment what invest group esifana nabo Kipi ukuthi ufaka 50,000 iyobuya kwi 17 million iyobuya kwi 100 million iyobuya kwi 20. My God, guys, lezi zinto lezo they can work for you on a lesser extent. On a lesser extent. It depends how lucky you are because of yonke into amba ngemarket. Anything of which has to do with investments. Izinto ezifana nabo crypto, nabo forex. So ngizama ukuthi kuwe, ngithetha ama-investor phumani kuzo. Invest on isithwalo. Mina ngiyinyanga yompedi ngiyikhehla lamakhehla, ngidokotela omkhulu, udokotela uHoti, the greatest dibia of our times. Ngithi kuwena invest on isithwalo. Nginesithwalo esishasha. Isithwalo othwala ngamadlozi akini. Isithwalo esikwazi ukuvusa. Mina nguvusela umuntu wakini obekade enemali. Lo muntu lo akulandela imali. Lo muntu lo akulandela impilo. Lo muntu lo akulandela ukudla. Lo muntu lo akulandela imoto nezindlu. Lento iyayenzeka. Isithwalo esisha sha. Isithwalo seyidalwa zakini. Lesi sithwalo uyafika lekhaya kwaUti. Uma ufika nemali engange 35,000. That 35,000 ngizabe senguphakamisela lo muntu lo wakini. Lo muntu lo wakini akwazi ukuthi akusebenzele, alandele imali. Lo muntu lo yakusebenzela, into zakho zishintshe. Mamela, mina nje umsebenzi wami nje la eNingizimu Afrika amangamabi. I'm not here for ukuthandwa. I'm not here for ukuthi kuthiwe ngumngani nobani nama-celebrity nani. Mina angisithi happy leyo. Into mina engiyiyo, kibatla unkutlu. Into mina ngiyinyanga. Mina ngiyasithakathela vese. Ngiphila ngakho ukuthakatha. Ngithakatha number 1 umuntu otshontshayo. Number 2 ngithakatha umuntu oyikuthi umoshela abantu abeza kimi. Number 3 ngithakatha umuntu othatha umfazi womuntu. Number 4 ngithakatha umuntu otshontsha inkomo zabantu. Number 5 ngithakatha umuntu obaleke nemali zabantu. Number 6 ngithakathela umuntu uthi umuntu abe rich. Mina ngiyathakatha.
lento engiphilayo. Ngiphila njengakho ukuthakatha. Angibulali umuntu. Akunamuntu ukuthi ngiyandiza ngiye kwakhe ebusuku ngifike ngithakathe. No. But ngithakatha in a way yokuthi uma umuntu uthi mina Dr. Uthi mina nginomuntu ongihluphayo. Ngiyamshaya. Angiyemzini abantu ngiva into zabantu. No. Mina ngithakatha abantu abamosha into zama-client wami. Futhi ngithakatha umuntu akwazi ukuthi abe rich. Nginotikoloshi. Ngineyinyoka. Nginemikhofu. Ngineyipoko. Ngineyipoko. Nginamadoda asemgedeni. Amadwafu nginawo. So, I'm trying to say to you, kuswa ngokuthi wena la ekhaya ufunani. Bafethu asithwaleni. Asithakatheni. Madoda asithwaleni, asithakatheni. Omunye umuntu kuyimanje une-restaurant. Restaurant yawo since uyibuthi akunabantu abangenayo. Nalokudla okhona e-restaurantini usuyakudla nokudla wena. Lokudla kwase-restaurant sekudliwa uwe nefamily yakho. Awusaboni nokuthi wenzani. Lokudla sokudliwa uwe nefamily yakho. Ngoba kunama-customer, akunama-client. Woza la kaWoti ngizokhandela isigubhu sokudonsa ama-client. Uphathe nje imali 15,000, 20,000, 30,000 ngukhandlela isigubhu esizodonsa abantu bangene. Asihambeni ngobuthakathi. Ubuthakathi bemali. Ubuthakathi obuvula izinto. Ubuthakathi obulungisa izinto. Bulwe bolukisa mbuphilo. This is the oracle of God. The greatest Dibia. The Babalola. Naye uTongu. Hotika Sebeli. Listen to me very carefully. All these speculations and accusations regarding Gogo Manzini. Bagwetu. It's either we are tanda or awuthandi. Kodwa Gogo Manzini has passed. Gogo Manzini is a deceased person at this moment. Gogo Manzini akasekho emhlabeni esiphila kuwo. Gogo Manzini ushonile. Gogo Manzini ushonile. The funeral went well. Izolo esekunda. Today is the 16th of June, which umnqwabo ubuyizolo Sunday. Umnqwabo mbakahle kakhulu. Umnqwabo mbakahle kakhulu. Konke kuhambe kahle, konke kuhlelekile. So I'm going to say to you, all these people of which bayalwa kuma social media bathuka umuntu oshonile, babantu abansundu, bantu abamnyama. Kanti kwenzekini ngani? Why don't you respect abantu abadlulile emhlabeni? Why don't you respect umoya womuntu odlulile emhlabeni? Why don't you pay your last respect ngenhlonipho? The issue of you ukuthi abantu ba-investe on Manzini investments, then abanye bane-budget and all that. Guys, it was your own choice. It was your own choice. And no one knows where the truth lies. No one knows what happened. Mangasi yini nogogo Manzini. So stop this thing. Yoguchi indoda yakhe iyazi ini. Her husband didn't open any kind of investment. But the investment ibivule umufi. So respectani. Umuntu oshonile. Hlompha motho o tsamaileng. This Dr. Uthi. Khehla lamakhehla. Ngarangara. Nyanga enkulu yaseGoli. Nyanga enkulu yaseNingizimu Afrika. Mina anginasikhathi somuntu. Mina ngivala umuzi. Ngivala umuzi uze kuthiwa bekuhlala abantu laphaya. Ngivale umuzi kumile umhlanga. Mina ngivala umuzi. Namuzi ngiyawukwala. Usikani umuntu sakhe umuntu maka. Mina umuzi ngiyawuvala. Ngiyawuvala umuzi. Ngivala umuzi. Wonke umuntu ekuthi lapha phenduka izombi yami. Nginabantu mina of which ba amazombi ami. Anginasikhathi sokudlala mina. Mina nginabantu ukuthi ba amazombi ami namhlanje. As I'm talking to you, kunabantu ukuthi ba amazombi ami. So I'm trying to say to you, please. Mina uma uza kusayidi lami, woza kumina ufake ibhandle strong. Fast ipitikoti or else utanyela. Fast ipitikoti. La ekhaya kaWoti sinophondo le-gambling. Lolu phondo le-gambling uyalithatha uhambe nalo uye casino. Ufike uyoshaya 1.5 million. Ufike uyoshaya
20 million, ufike uyoshaya 30 m, ufike uyoshaya 15 m, ufike uyoshaya 2 million. Lolu phondo la ekhaya casino liyasebenza. Uyahlela namhlanje uhambe kwanamhlanje ukwenza umsebenzi wakho. Lolu phondo luyasebenza. Luyasebenza. Hakiwe nje udlala, luyasebenza. Uma ufika la ekhaya wena ufika nemali engange 15,000 for uphondo. Uphondo lasekhasini, uphondo legambling. Lolu phondo liyasebenza. Uma uqedwe uhambela uphondo ufike ulisebenzisa uwina imali yakho, uzidlela imali. And uma usumini imali yakho awunginiki nix eyakho, it's your money. Akuseyami. We don't share imali. Imali yakho. So, abantu bonke abazi la kaWoti la izinto ziyenzeka. Ziyenzeka izinto. Ngikula kule ndaba le. Ngikhuluma ngendaba ukuthi if you come kwaWoti 180 ENM Road, Mondio, Johannesburg. 180 ENM Road, Mondio, Johannesburg. Uma uze ekhaya kaWoti uzolashwa, you book. Awutheleki nje, you book. Uze la ekhaya. You pay 1,000 in advance. That's your booking fee. Emva kwalokho you can be able to come. Uma ungakhiphanga 1,000 rand ukuthi uze la, ungezi mntaka baba. Ungezi, don't come. Ungezi. Ukhipha 1,000 rand for your booking, emva kwalokho uyeza la ekhaya. Awutheleki nje. La ekhaya there are guards. Kunabantu abagadayo. Kune security la ekhaya egadayo. Uma ungena proof yokuthi uze ku Dr. Wothi, you have an appointment, abakuvuleli ukuthi ungene. So, indaba nje ilapho yokuthi umsebenzi Dr. Wothi umsebenzi uvulekile, abantu abeze bazosizwa. Bakwethu mamela, this Dr. Wothi, the greatest dibia, the oracle of God. Ngise 180 ENM Road, Mondio, Johannesburg. It is where I am. La ekhaya ama client awashuthwa. Nawe uma uze la ekhaya awushoot. Keep your phone kuwe. I'll shoot. How to the I'll shoot. Because of lana kufika ma politician. Lana kufika ma celebrities. Lana kufika ma actors. Lana kufika all pastor. Lana kufika ama ministers. So lana kushutwa. How to the I'll shoot muntu. I'll shoot muntu. If sakubamba ushuta umuntu la ekhaya, that thing is seriously a serious crime. It is seriously a serious crime. Akusiwone mashale la. Asimashale mu. Mo ke haWoti ke haka mu. Nyanga yompe dikhetla makehla. Call me. Mutingi magic wallet. Zamele ngange 35,000 umfonele. Umutinga isigubhu semali. Zamele ngange 22,000 umfonele. Umufuna inyoka yemali. Zamele ngange 100,000 umfonele. Mufuna isikhwama semali. Zamele ngange 80,000 ungwezela isikhwama semali. Uma umuntu ofuna umgodi wemali, zamele ngange 22,000 ungwezela umgodi wemali. This Dr. Wothi, khehlela makehla. Ngiyathokoza.